Siyathokoza edlozini. Idlozi elithwaselayo liba nenkinga kakhulu uma linganakwa. Ligcina selivuka wonke umuntu egcekeni, ngabe umncane, ngabe umdala, ngabe uphakathi, umuntu wesifazane, kuyafana. Uhlaba egcekeni bawuthiwa abantu abanobizo, angithi noma uyi-1. Kodwa manje ngoba linakwa, gcina selingena wonke umuntu. Basuke lifuna ukunakwa. Kwakuthi lizithwasisele lona, mina lize ngamaphupho, ngey'bonakaliso, angithi suke kade linganakwa. Gcina selinqama kakhulu, selingena wonke umuntu, nomuntu onayo even onganalo ubizo. Ugcina senalo egcekeni kuba yini? Selinqamile, selinenhliziyo encane, selifuna ukunakwa. Lenza noma yini alinakwe, like ukuvala izinto, like ukugula, like ukulimala nje, kuqhamuke nje okuningi, iy'nkinga. Zibuke from nowhere iy'nkinga, thola kade ku-right, vumbuka iy'nkinga. Kuba yini? Indlela elikhuluma ngayo ukuthi ngifuna ukunakwa. Xabana komndeni, kuhlona komndeni phakathi, yabona iy'sindo, iy'nkinga, futhi imoya emibi, angithi abathakathi, yabona leyo nto. Yonke le nto iba against nina nomndeni, angithi njengomuntu oyi-1 or ngabantu abawu-2, angithi abanobizo, kodwa manje abanakile. Liyakwazi ukuva nasenganeni ukuthi isanda kuzalwa ingakanani nge-age, ngoba suke lifuna ukunakwa, indlela elikhuluma ngayo. Libi ngalapho-ke idlozi uma lithwasisela. Kunje kufika leso stage lisithwasisele idlozi, sebenzisa amaphupho, ibonakaliso, suke kuvele kwasekuqaleni kade lifuna ukunakwa. Selivuka ngolaka, mase lingena wonke umuntu, seliyahlukanisa nasekhaya, sekukhona umsindo oxatshana bodwa abantu bathi balapha izinto ezenziwa abantu abathakathi, kanti cha, it's just idlozi nje efuna ukuthwasisela elidinga ukunakwa. Ngiyabonga kakhulu.